Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ninabo udlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kokuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo, umdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Angihambi ke ngedwa namuhla, ngihamba nobaba uNhlanzi. Baba Nhlanzi. Yebo manje, siyathokoza kakhulu. Sibingelele kubabuke nabathandi bempunga yesintu nabalandeli nje bonke. Siyabonga ukulo esithola ithuba zivela njalo. Ngiyabingelela bambanjwa. Baba uNhlanzi, kumina kuhlala kuyintokozo nje ukuthi nibe khona la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Kwazise phela baba uNhlanzi ukuthi kuba khona izinto enizenzayo leninazo ezimkhiqizo elekelela kakhulu kuthina abantu. Mhlawumbe nje masingabakhumbuza ababukeli bempunga yesintu eminye imikhiqizo yakho sizokwethula umkhiqizo omusha ukuthi imiphi imikhiqizo nayo ikibalekelele kupha abantu khona nje iphalisha abantu abaningi abake balincoma kakhulu kumina befika wabantu bazisaba into ezibaba abantu abayifuna into ebabayo kufanele manje angithi ngathi nodokotela abasentshonalanga isikhathi esiningi bona izinto abalapha ngazo abantu bayishintsha asikwazi kuma into eyodwa mbanjwa ipharish likhona ikhofi likhona iwasho zonke inhlobo zikhona kube khona manje nemikhiqizo emisha enginayo le ngifika nayo le ngiyakhemba nje ngoba nami ngibona isimo sempilo yabantu ukuthi abantu bahlukumezeke. Mhlawumbe baba uNhlanzi nje sizobuyela kancane emuva. Ngoba kunombukelo omusha la iParish lenzani baba uNhlanzi? iParish mbanjwa lihamba kakhulu lona nje abantu abathenga kulidetox umzimba liphinde futhi siza abantu kakhulukazi laba abanento esingathi idliso noma ukungcola nje ukukhona egazini ngoba sithi masilaka singabheki asibheki into eyodwa ukuthi idliso kuphela ukungcola nje ukukhona egazini liyaflasha libulala konke ukungcola okukhona egazini liphinde futhi lilwa kakhulu nedliso okuyilona ehlupha abantu kakhulu lona futhi lihamba kakhulu manje liyahamba kakhulu bayazi abalithengayo ukuthi liyasiza kakhulu liyalekelela ngisakhe ngejungle oaks ngalenza nje ngathi ukulenza laba into enhle ebukeka nemnandi futhi kukhona nekhofi baba uNhlanzi lona ikhofi lenzani ikhofi nalo ngokunjalo lisiza kakhulu ke lona ekutheni liphakamisa imizwa ngabe umuntu wesifazane ngabe umuntu wesilisa liphinde futhi lisize ekutheni iqine igazi kakhulukazi igazi nalo futhi liyakwazi ukuthi lihlambulule igazi nemizwa yakho ukuthi isebenze kahle ngoba ngalesikhathi unokungcola imizwa yomuntu ayisebenzi kahle manje ugcina manje kulimaleke emakhaya ungabi mnandi liyasiza ukuthi kufudumale ekhaya nokungcola konke okukhona egazini liyakwazi ukuthi likulekelele ikhofi kuphume bese uyawuzwa nomzimba kuhlala uphilile manje. Baba uNhlanzi kunomuntu la ohlushwa imimoya siba khona neswasho semimoya yabona ke mbanjwa iswasho semimoya ngiyabonga kakhulu nje abantu abangilena nabangixhasayo sikhona mbanjwa ngoba mina ngangibuka ukuthi abanye abantu ukuthodwe namanje igobongo bayalibalekela sike zame ukuthi sibenzele iswasho sokuthiba nanokuthi imimoya ingabahluphi kube gcineni imimoya mbanjwa noma ngabe kuthiwa ukuphi uyasonta usonto umfundisi umvangeli umshumayeli zonke sinemimoya iyadinga ukuhlanjululwa sikhona senze namaphupha acaca ukuthi bakutshela abantu bakini ukuthi kufuna ulungisephi nanokuthi uthintephi nanokuthi ke uhlale nawo uhlambulula ubageza bahlale bekwazi ukukhuluma sikhona iswasho semimoya sithi bhala ukuthi idlozi liyangigidela bayasaza abantu siyasiza kakhulu futhi basithokozela kakhulu siyabalekelela kakhulu empilweni Mbuka lo Impunga Yesintu uma ufuna ukwazi nokuthola kabanzi ngeminye imikhiqizo kwababa uNhlanzi le number lokuyibona ivela uzokuchazela ngezinye izwasho ekubala iswasho sothando iswasho senhlanhla njalo njalo ukhona ke izinto eziningi ezahlukene namhlanje nababa uNhlanzi yabona ungihlaba umxhwele la ispray lesi babukeli bempunga yesintu
uyazini baba uNhlazi ngithi umhlaba umxhwele yeah ingoba kunomuntu emisebenzini asebenza kuona usebenza eoffice kodwa mesebenza eoffice kunezinto abamshaya ngazo kodwa manje akakwazi ukufika nentelezi afika achela noma shunqisi uzoshunqisa kanjani eoffice abelungu bazoxwana nabantu bathi uyathakatha kanti usuzama ukuthi kube kuhlaleke ngelinye ilanga ngangathola enye iproject ngapha eEastern Cape engabhuka lapha ngolala kwenye indawo mangilele kwavuka ngezwe manje kuginqika izinto uyabona ukuthi ngemoya yeah abanye abantu bakinyeke emotel nakhona akazukwazi ukufika nentelezi awukwazi mhlawumbe ukusichazeka ukuthi nespray yesani bamba nje ngibonge ithuba ngibonge futhi balaleli kakhulukazi ngithe sesiqale sibheke manje into ehlupha abantu ngaphambi sakho umkhiqizo uthi yini elimaza abantu iziwasho zikhona ehlwa kodwa lokhu kubaleka kubantu abahamba noma uyekhaya nje manje kunomcimbi uyafika lapha ekhaya kade wagcina ekhaya lapha endlini yakho yokulala unabafoyini lapha endlini yokulala kulaliki uyabona kuyaphithizela unomcimbi uyakwazi embhedeni noma endlini uthi kancane noma kulowo mbhede ngoba ayimanzi isilento uthi nje kahle lento ilona imoya emimbi ngabe use-office ngabe uyolala ehotel ambanjwa noma ngabe usemcimbini mhlawumbe othile uzolala khona la noma ingubo uyazizwa la ukuthi mhlawumbe kwakulela umuntu washiya lo ngoba akukona ukuthi phela umuntu aza afe sinamathunzi ahlukahlukene wasala ithunzi elithile uyakwazi futha endlini la uzolala khona noma eoffice la usebenzela khona nothisha mbanje ezikoleni ingane zifika nemoya ehlukahlukene uyakwazi ukuthi la usebenzela etafuleni lakho ukufutha nje uthi nala mawukhona khona ungakuzwa kahle ngoba sihamba nefoam bath ifoam bath yona uyakwazi ukuthi ugeze ngayo usuma ukuthi kuyagezeka mhlawumbe usehotela noma mhlawumbe usekhaya ufake nayo ifoam bath yakhona ugeze kusuke lokungcono ngoba sizakha kanjalo ukuthi abantu bangaxwani ngoba masikwenza kube ikhambi nje kungabi kuhle kanje bazofika abantu bathi ukhona osokwenza ungalungile nasehhovisi nje usufike ehhovisi manje sochela ngentelezi yakho bathi uyachanela noma ishoba uyishaka nje bazobontela umuntu uzothakatha emsebenzini kanti mawuphethe into enje ufuthi nje fa bese ushaya ngathi uyasuka kanti uyazi wena ukuthi ususa lemoya abantu abakuhlasela ngayo akhulaza laba seyibhedlela nje ngoba nje iningi imoya efikayo nalabo asebenza ngabantu ngendlela ehlukahlukene yona kumkhiqizo spray lesisiza kakhulu nokuba nemoya emimbi la usuke ukhona noma ngabe usehotela noma ngabe kuthiwa use-office noma ngabe kuthiwa kuphi la uzwa khona la ngathi khonto engincinzayo engalungile ake ngithatha into yami yabona ukuthi ukuhlehla imoya ukwazi ukuthi makulaleke omunye babuNhlanzi uzothini ngingasifuthani kumina usifutha kwena ngakho ngenza ifoam bath into engacabanga ukuthi ungayisebenzisa uma ungakwazi ukuthi ugeze usebenzise ifoam bath nakwena ungasifutha kodwa kuyinto elwa kakhulu nezinto ezisendlini akufani neperfume kodwa uma ungasifutha kwena usungaba kuwena kodwa angisakhelanga umuntu ngisakhele nje indlu nalo ndawo khona ifoam bath mhlawumbe usungayithi yona mhlawumbe ethawuleni mawuthi akugezeki ikhona masibefuna ngoba sesiyenzile noma ngayiphathanga yona kodwa usungayithi ethawuleni usule ngayo kuma ukuthi uyeza ukuthi umzimba wakho umuntu nayo ifoam bath ihle kakhulu iyasiza iyona engiyakhela kakhulu umuntu ukuthi akwazi ukugeza ngayo mhlawumbe ke babuNhlanzi abantu abayidingayo abasidingayo le spray bazothi bafunani mabefika la beya kosithenga khona mhlawumbe mabefika lemphelandaba umuntu uzothi ngicela ispray sokuxosha amathunzi noma sinegama olethe sona hayi cha manje igama engilethe sona asikho phela nje ispray esilona imoya emimbi ngisakhele nje imoya emimbi amagama lawa mina kuyona into manje ngiyithozela kakhulu kodwa ngimethe ucela ispray sababuNhlanzi lesilona imoya emimbi wena njengomuntu esebenzisana nayo ubusuyazi ukuthi ngoba ngizoyiletha nawe la kuwena nasi nenani ngizokunika lona nabafuna ngizobachazela ukuthi sima kanjani inani lakhona lithini nefoam bath yakhona ngibachazela kodwa izinto nje idingakala ngoba awukwazi uhlala endaweni odwa manje uhlala nami ngihlale ngihamba nje uyabona lo nto kuyadinga ube nezinto ezikugada ngoba imoya ikhona yonke indawo manje emini babuNhlanzi uhleze kubalula ukuthi ukeThekwini KwaZulu-Natal umuntu oseGoli oseCape Town oke-Eastern Cape usithola kanjani kakhulukazi abantu abahlala uDumbane ngoba irent iyabiza ngeke ngikwazi ukuthi mina nje
kakhulu siyabaphosela ngophepha nango Pick n Pay ngoba uphepha ubuye bakhala ukuthi uyadelay kodwa nje siyabaphosela abantu abahlala kude bayakwazi ukuthola into zabo kuphela nje sanenkinga ya phesheya manje sicela ukuthi fanele siyilungise ngoba sinabantu phesheya yabona nje kuyadinga sibe nendlela yokuphosa kodwa nje abala nje South Africa nangaphandle South Africa bala eAfrica siyaphosa siposa ngophepha bayakwazi ukuthola impahla zabo lezo insukwani embili entathu zifike kubo. Asibonga kakhulu kwembukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Uma ukuthi uyasifuna isifutho lesi esixosha imimoya emibi sikaBabunhlanzi, le nombolo lokuzibona zivela le screen sakho ezakho Babunhlanzi, siyacela ukuthi ke umthinte wena kozaziyo ukuthi isimo sakho sime kanjani. Sake safika sakubalula ukuthi emahotela mningi umoya engalungile. Mhlambe nawe singakusiza ngoba uyahamba uye kobhuka mhlambe ngokomsebenzi. Nasehhovisi khona izinto ongaziqondi kahle ukuthi ubusulele. Uxake ukuthi ulaliswa yini kanti umoya ethile abakuthumelela yona. Lokhu nje bazocabanga ukuthi into yokusula itafula. Kanti uyazi ukuthi intelezi. Kulungile ke siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.